Lapho kukhona uthando indlela ikhona, futhi bamfushane ibe yi-highway. Kawuthandanga ukubuyela ezinkonzweni zabantu bomdabu, kubuza uBen Martin. Cha, asithandanga neze. Umkami wayejwayelana nonkosikazi Elizabeth Hilton wasememela esontweni lakubo. Nami ngazithanda izinkonzo zase-Hillcrest. Zizothile, zomile, ziphole kahle, futhi ziphelezelwa yi-ogani nekhwaya eyenza ukuba thina singazihluphi ngokucula uma singathandi. Abanye bethu abaphiwe ukucula nokufunda amanothi Ben. AmaBhayibheli asesontweni kanti nemithandazo ibhaliwe mifushane iqondile eSt Andrew's Church. Izinkonzo zabantu bakithi ukushawoda, umsindo wokufakaza nezinyembezi zeminyaka ezingafezi into. Kuyangicika mina nowakwami lokho. Thina kwami sikhonza ngobuchopho, hhayi ngenhliziyo nemizwa. Asihambisani neze nemithandazo edwanguka nezinsizi nezindaba zabantu bezidalula kithi sonke sisonke. Uchaza uNgubane kungathi uWilson uyadideka. Awu mnumzane Ngubane, uthi ucikwa izinkonzo? Ngangithi alikho ikholo elicikwa yinto yalo eliyithandayo. Angiboni kahle ukuthi yini ekucikayo uma abantu bethintwa yizwi bese beyakhala noma bayidansela inkosi yabo. Impela mnumzane Martin, nawe ungeke wawamela amasonto abantu bakithi. Awaqali ngesikhathi, futhi kanti awaqali ngesikhathi umfundisi abuye adonse ngentshumayelo nangemithandazo eholwa noma ngubani. Izinkonzo zethu ziqala nge-11 ziphume ngo-1:30, kanti ezabelungu ziqala ngo-9 ziphume ngo-10, futhi kube khona nesonto lakusihlwa. Uma umuntu enqena ukusonta ekuseni, unesikhathi eside sokuyozijabulisa noma sokuyokwenza lokho athanda ukwenza emini. Kuzothi kusihlwa imisebenzi nokudlala okuningi kungasenzeki, bese etshobela ngasesontweni ngelesi-7 ntambama. Okunye engikuthandayo ukuthi abefundisi ezinkonzweni zabelungu bayazilungiselela izintshumayelo, zibhalwe phansi, bazifunde zibe mfushane, zanele isikhathi ezabelwe zona. Abashumayeli basesontweni abomdabu abazilungiseleli izintshumayelo, abazibhali phansi. Kuthi nje uma bengenwa ngumoya bashumayele kuze kubuye izinkomo zantambama. Isikhathi namuhla yimali, asidingi neze ukuchithwa nakancane. Awu, angikuzwa ukuba ngingakuzwa John Don Ngubane. Ukuba ukhuluma isingisi ngabe ngithi mhlawumbe lento oyishoyo awuyiqondi, kodwa ngoba sonke sikhuluma isiZulu ngiyadideka. Ukuthathaphi ukuthi inkosi yethu yaneliswa yizinsalela zezikhathi zenu? Nayo inkosi ifuna amanoni esikhathi. Isho kahle ukuthi esikhathini esingamahora ayi-168 ngeviki ifuna amahora ayi-16 okungokweshumi. Ithi ezinsukwini eziyisithupha ifuna usuku olulodwa. Ayifuni ingxenye yosuku, kodwa ifuna usuku lonke. Thina belungu asiyona imifanekiso yokukholwa okufanele abantu abanjengawe bayilandele. Kungakubi uma abantu abanjengawo bengalandela izoni nezimpuputhe eziyithi ngoba bethi singabelungu senza ukulunga kombuso wezulu. Akusenani nokho, asiyiyeke eyamasonto. Kunganjani usixhumanise nezinhlangano zabomdabu ezisebenzela ukuthula nenhlalakahle yemiphakathi yabomdabu? Azikho izinhlangano ezikhaliphile neziphilayo emphakathini yethu Ben. Into ekhona njengamanje yimibango yezikhundla, ukwehluleka ukulandela imithetho sisekelo yezinhlangano, ukwehluleka ukugcina isikhathi kanye nokulandela i-agenda. Khona ngisanda ukufika eThekwini, ngangingayihamba imihlangano yabomdabu, kwaya ngatheneka amandla ukulokhu ngicela into eyodwa mihlangano yonke. Abantu
Eyabantu angiyingeni ngoba ngingayingeni. Ezinhlangano zabantu abahluleka ukugcina isikhathi. Ngumuntu ohlala ematasatasa. Thina nowakwami singamalunga eDurban Surf Club, eNational Wildlife Association kanye neSociety for the Prevention of Cruelty to Animals yaseLalucia. Kwathi nje lapho eqeda ukubeka uNgubane yangena impunga nethileyi lezidlo. Yazibeka phambi kwabelungu ingasho lutho okomuntu osewakhathala ukukhuluma. Kwathi noma abelungu bebonga yena wazithulela okomuntu okade akhathala ukumbuluza. Waphendukela kuNgubane lo baba womdabu waselindela kodwa engasho lutho. uNgubane wawuthola umlayezo kulokhu kuthula wayesethi, mina ngizocela amanzi afudumele nobisi neqanda elibilisiwe madala. Elizwa leli gama ayebizwa ngalo lo baba uMartin wathi, empeleni Ngubane igama lalo baba usisiza ngezidlo. Amehlo kaMartin ebheke kuJohn abuye abheka uWilson. Kwabonakala ukuthi incazelo uyifuna kubo bobabili. Kwaqala uWilson wathi, uWilliamson nguvele emseni ngcokovane. Kwathi ngoba abelungu bayahluleka ukuthi vele emseni base bemnika igama lika Williamson. Babehlulwa yini abelungu ukuthi vele emseni? Kungabe ngempela babehluleka abelungu noma nje babevilapha ukufunda igama lomdabu, noma benengwa ukubiza abantu ngamagama abazethe wona, noma becasulwa ukuthi kukhona abantu abanezwi lokuzetha amagama esikhundleni sokuba batape amagama aqanjwa ngabelungu. Kukhona izazi ezithi abelungu behlulwa ngamagama abantu ngoba abakwazi ukulalela abantu bomdabu. Into abayaziyo ukubatshela abomdabu, hhayi ukubalalela nokubahlonipha njengabantu abakwazi ukuba nabo badali. Empeleni lokwehluleka kwabelungu ukwazi amagama abomdabu ngukuzenzisa okudalwa ngokuzazisa kwabelungu. Angiboni mina ukuthi umuntu angathi igama elithi vele emseni lilukhuni kunelika Tchaikovsky noma elika Malinowski. Siwazi wonke amagama abanye abelungu bese sithi ayesehlula awabomdabu. Lokhu ngamanga aluhlaza bhelo. Thina nawo njengamakholwa kuhle siwabalekele lamanga. Ukuma kwethu thina belungu ukuba sigweve namandla, ngisho amandla okwetha amagama. Yikho nje sithanda kabi ukwetha abomdabu. Konje lo baba wake wabuza yini ukuthi uyalithanda yini leli gama? Lithini lona leli gama? Ngiyalizwa elika vele emseni ukuthi abakubo babembonga njengesipha abasiphiwe ngabaphansi noma yinkosi. Lithini leli gama lika Williamson? Waphendukela kuNgubane uBen wayesethi, pho liqhamukabe phi elikamadala igama John? Empeleni nami angazi ukuthi liqhamukabe. Ngiyabona ukuthi bayametha leli gama ngoba emdala kunathi sonke lapha efemeni. Nami ngafika engumadala. Kuchaza uNgubane esechaya izandla. Akumangalisi ukubona lo baba omdala kangaka ebhukuda kulolo daka lokudelelwa nokukhunyiswa ubunja bokwethiwa amagama. Awusho Ngubane, uke uzifunde izincwadi ezibhalwa nguMbuyiseni Oswald Mtshali. Ngiyamthanda lapho ethi khona, let them know thy name, it's gone too long, your vacant place unknown, its number measured easily by computer. Thixo, we want to rejoice, celebrating the birth of the new age, for gone is the Caleb boy. No more sixpence. John is neither here nor there. Mary lives no more for tea only. Cha mnumzane Martin, angibafundi ababhali abamnyama bezinkondlo. Izinkondlo zabo azifani nezo T.S. Eliot. Mina ngithanda Wordsworth, Shelley, uShakespeare noTennyson. Ngiyadumana John Ngubane, ngiyadumana. Futhi ukuba ngidumele ngifikelwa emqondweni wami uBishop Tutu kuleli bhuku lika Bowley. uBishop uthi
uma umnyama eNingizimu Afrika ukhohliselwa ukuba ukwamukele ukugqilazwa nokuxhashazwa kwakho, kufika isikhathi lapho nawe usukholwa yilokho abanye abathi uyikho, ngenkathi bekuhlohla ukuba uzenyanye, uzidelele, uzizonde, umukele yonke imifanekiso emibi ngobuwena. Umuntu onjalo udinga ubabalo oluningi ukuze akhiphe leli dimoni lokuzizonda, elibonakala ngokuthi umuntu azitshele ukuthi ngabelungu bodwa abangabantu nababusi, futhi kufanele kube yibona ababeka izinga elihle lokwenza, babe futhi yimifanekiso yokupheleliswa kokulunga nobuhle. Mina ngifunda bona oTutu noMavenda Mathiyane noMafika Kwala. Nawe ngingakululeka ukuba ubafunde ngubani. Nokho nina bakwa-Jeffrey Wilson and Sons, masibuyele odabeni lwethu. Ungangisiza ngani kanjani ekuxhumaniseni nabantu abamnyama baseThekwini, John? Njengoba bese ngishilo mina, ngikwelinye izinga lempilo elingathintene nemisindo yaselokishini. Akukho enginganisiza ngakho. Kungabe uJohn ngubani oyamazi umfundisi Zef Mkhize we-Food Basket, onikeza ukudla kogogo nomkhulu uma kuholwa, futhi oqoqa nezingubo zokunikeza abantu abadala? Cha, ngimazi ngokumbona nje uZaf. Mina naye siyintshonalanga nempumalanga. Mina angikukhuthazi ukuba abantu bakithi babe ngokhangezile nothandazile. Izandla ezithandazayo nezikhongozelayo ngiyazenyanya. Mina ngithanda izandla ezisebenzayo, Mnumzane Martin. Lapha kwezezimboni ngisebenza nezandla ezikhuthele, ezenzayo, ezaziyo ukuthi uma umuntu engasebenzi ngeke adle, embathe, futhi anethezeke. Angiyiseki neze imikhankaso yokukhangezesa abomdabu. Sibenza isizwe esizinxibi esikhundleni sokuba sibanike imisebenzi. OZEF kuhle bafune amathuba ukuba bakhele abalandeli babo imisebenzi, hhayi ukubakhuthaza ukuba baphile ngenkongozelo njengabo OZEF. Kuthiwa uma umuntu umfundisa ukudoba, loyo muntu usumwezile, ngoba akaseyuphinde alambe. Uma elambile uyozidobela ngaphandle kokubuya kuwe. Ngiyathemba uyangizwa la ngikhona, Mnumzane Ben Martin. Cha, ngiyezwa. Kungabe uyamazi yini uthisha omkhulu ukubheka? Engizwa ukuthi wawenza umsebenzi oncomekayo esikoleni sakhe. Naye ngimazela kude, Mnumzane Martin. Okwenza lokho ngokuthi iningi labaholi abamnyama zimbasha, bayagcuca ngokucabanga, ngokwenza nokuzwa. Manje uPlato uthi ngukujwayelana nabantu abakhulu okuyosenza nathi sibe bakhulu. Uma nami nomndeni wami sijwayelana nezimbasha, siyobhasha. Mina nginamakhono okwakha organizational development skills. Angisakuphela lapho ngithintana namafemu wona asebenza nezandla ezisebenzayo. Ngiyaxolisa, Mnumzane Ben Martin, ukuthi bakulayele kabi abathe nami ngisebenzelana nokukhuthaza abantu bakithi ukuba basonge izandla sakuthandaza noma sakukhongozela. Mina ngisebenzelana nezandla ezikhuthele ezisebenzayo. Kulungile-ke sixhumanise nalezi zandla ezisebenzayo ukuze zisisize sisebenze kangcono. Yini thina esingayenza siqeqeshe izisebenzi ezimnyama, ikakhulu ezasezimbonini, ngezomnotho, ezezimali nokugcinwa kwayo, ukufundisa izingane ezemindeni noma ezempilo? Yiziphi izinhlelo ezikhona lapha emsebenzini wenu eningasimemela kuzo ukuba sibe usizo? Thina sinodokotela, osolwazi, amathishela, abahlengikazi kanye nabesezenhlalakahle abazimisele ukuba banikele ngesikhathi sabo ukuthuthukisa imiphakathi yabamnyama. Njengamanje abasebenzi bethu bakuleli zinga lapha kungeyona into enhle neze ukuvulela abantu bangaphandle ukuba bazosiza.
Sona siyabongeka isipho senu sokuzinikela. Sizothi nathi singahlwaya bese sinithinta uma kufanele. Sobona futhi ukuthi singalusebenzisa kanjani usizo lwenu. Umnumzane Wilson wayelalele. Kubonakala nokuthi ayehla amachibi okuzishaya isifuba ngaleli noni lomuntu wabo. Nekhofi lakhe neqanda kwehluleka ukubasela umdlandla kule ngxoxo. UBen Martin yena waphelelwa nawuthando lokuphuza ikhofi lelo. Njengomuntu owayekhungethwe ngukomela izindlela zokwakha ubudlelwano, wazithola esenkangala yamawa nenhlaba kwaJeffrey Wilson and Sons. Wayeze emaganye kanti usexosha utalako. Ubuze lobo obabuphambi kwakhe bamdubaza bamdangalisa. Bonke lobu buhle ayebubona esesekudeni babukude nobuhle eduze. Imena about town namaphefiyumi aphambili ayembozela ukhulu. Njengomuntu oqhutshwa ngukomiwa waphindela ukuphandaphanda esihlabathini esingungubane ezama ukuthola iconsana nje lobuntu nobuhlakani kuleli dwala. Kwafika kuBen ukuba ake amnyakazise lomlisa ngokofilosofi ukuze kube notho alutholayo ngokuza kwakhe lapha. Wathatha wathi, ziningi izindlela nina besifilosofi enibona ngazo iqiniso. Ngiyathanda nokho ukunamathela kuWilliam James, yena othi ukulumbana kwento entsha nendala kuzala iqiniso elihlala nokho lilindele ukuguquka. Lo mbono siyawuthola futhi nakoC. Wright Mills, Rainbow Nearby, Richard Rorty kanye nezinye izazi, ikakhulukazi ama-ethnoscientists. Kungabe lokhu kusho ukuthini kubantu abamnyama baseNingizimu Afrika abavamise ukutshelwa njalo ukuthi kabazi lutho basemuva kuyabathatha isikhathi eside ukufica abelungu? Mnumzane Ben Martin, angithandi ukukukhohlisa. Eningi ifilosofi ngangiyifundela ukuphasa, yona ayikho neze engqondweni yami, angiyisebenzisi neze. Into okuyiyona ngiyisebenzisa qho i-psychology. Ukhumbule futhi Ben ukuthi senginesikhathi ngehlukana nefilosofi. La magama owabalayo ngiyawakhumbula kancane. Phela into ayifunda umuntu eminyakeni engamashumi adlula angeke ayikhumbula. Ifilosofi yami yonke yangcwatshwa ngokushona kukaJean Paul Sartre. Usho ukuthi sewakhohlwa ukugibela ibhayisikili ngoba walifunda usemncane? Kubuza uBen Martin ephawula ukuthi lokhuya kumoyezela kukaLouis Armstrong kwase kungasekho kungubani. Akathandanga ukuyinqamula ingxoxo yabo uBen Martin ngoba ebona ukuthi okwangubani usamfanfatha ubuhafuhafu obungenasisindo. Lokhu kuphafuza nokugedeza kwakumlimaza emsebenzini wakhe. Wabona ukuthi ukudumala kukaWilson kungahle kumbeke obala ungubani. Wakuthola kungumsebenzi wakhe uBen ukuthi enze izaba zokulamulela ungubani. Empeleni uBen Martin wayengeyena uMagandeni nomxabanisi. Wayeyifuna indlela yokuwashiya la mamenemene kangubane ewasonge ngobunono obabuzolondoloza ubumbano nenhlalakahle phakathi kukaWilson nongubane. Wacabanga ukuthi kungakuhle ayiguqule le ngxoxo iye ngasentweni athi ungubane uyayisebenzisa. Wamcela ukuthi ake aveze ukuthi ulwazi lwe-psychology lungabasiza ngani bona abathanda ukuba basize abomdabu. Wadadaza ungubane esitha emboza, efafaza nezinhlanzi zokuncuncuyisa
wethusa nokho amagwababa ngoba wayengangizi umuntu wakhona elevuza kungathi lukhule alethulayo. Le ntilintili yezintipha yayingazichaza izihlwele emibuthweni yezemibangazwe, kodwa kayimsizanga uBen Martin owayeseze wacishe waminza ezincwadini zama-black psychologist aseMelika. Wathi ukubuzabuza uBen kungubani ukuthi isibukeli sabo uWilson sibone ukuthi kwakukhona uBen ayekuzuzile ngokuxoxa noNgubane. Akathandanga nokho ukuba aphume uBen engasaphosanga itshe esivivaneni sikaNgubane nomsebenzi wakhe. Wayazi ukuthi uma uNgubane engawafundi ama-psychologist amnyama uzokukha phansi nale psychology yakhe uma ethi usiza abomdabu. Wabuza kuNgubane wathi, konje kungabe uyawafunda yini ama-journaled ama-psychologist amnyama? Khona ngike ngiwafunde noma nje kungeyona imibhalo engihlaba umxhwele, kusho uNgubane ezizwa ukuthi usendaweni ebucayi ngoba wayeqala ukuzwa ngama-psychologist amnyama. Kuhle uma uwafunda. Make siphenduphendule le mbono ka-Azibo ayibeka kulamajenali bese ungitshela ukuthi nina nihlangabezana kanjani nalesi simo. Ngingakayibeki le mibono, mangithi le mibono iyahambisana neminye imibono kaJ Balling encwadini yakhe i-Behavior in Organizations, South African Perspectives. Uthi u-Azibo, ukugqambukela kobungisi kungqikithi yokuqonda kwabomdabu base-South Africa kungafunyaniswa kukhona noma kubuphi ubuzwe bamankengane. Lokhu kuluphawu lwentuthuko yokudukiswa nokubulawa kwengqondo, menticide. Lokhu kubulawa kwengqondo ngukudlwengula buthule, kudlwengula inhlanganisela yemiqondo yabomdabu ngokushutheka nokuqhuba ubungqongqoshe bobuzwe bezifiki, ulimi lwezifiki, izinkolelo zezifiki kanye nemibono yezifiki ezithile kwezepolitiki. Engithanda ukuba ngikuzwe ngempela kulesi sicaphuno ukuthi wena uthini ngalokho kudlwengulwa okwenziwa yizifiki kwabomdabu. Okokuqala, angimazi uBerling, ngisazoke ngimfunda. Okwesibili ukuthi kulukhuni kabi ukuba ngiphendule ngento engingayifundanga kahle. Lama-psychologist amnyama okhuluma ngawo angiwazi ukuba ngingawazi. Ngisazophindela kuwe ukuze ngizwe kahle ukuthi uthini ngempela u-Azibo. Ukudukiswa nokubulawa kwengqondo ngokushutheka ubungiyisi kwabomdabu kuyinto okufanele siyiphenye kuqala anduba sisho ukuthi lo mfo waseNigeria uqinisile yini. Kanti ungowaseNigeria yini u-Azibo? Mina ngazi ukuthi ungowaseMelika. Cha bantu, angimazi ukuthi ungowakubo. Bengiqagela nje. Ukhulume kahle Ngubane. Kungathi okuningi ukwenza kwakho kuyame ekuqageleni. Ngiyadumala ukuthola umuntu ofunde njengowawe kodwa uwunkuza ulwazi lwakhe emoyeni, eluphanda nasemazaleni njengabantu basemabhasini nasezitimeleni. Angikutholi neze ukukhuluma nokwenza kwakho kuzimelela ulwazi oluthile olubhalwe phansi. Nokho masibuye size khona lapha ekhaya. uSobantu Stephen Biko uthi ukugqilazwa kunomphumela wokuba abomdabu babe ngabasheshelengwana abathi yebo basi ngokumoyizela emisebenzini. Base bebiza abelungu ngemigodoyo uma sebesesithe emabhasini eya emakhaya nasemathoyilethi. Lo mqondo utholakala futhi emibhalweni kaThomas noThomas kuwo la majenali ebesikhuluma ngawo. Ugcwele futhi emibhalweni kaFrantz Fanon.
Wena uthini mayelana nalokhu ukuzifihla kwabomdabu bezenza izinto abangezona phambi kwabelungu bese beba ngenye into uma bebodwa? Angiyena nezomlandeli kaBiko futhi angimfundi nezoBiko. Awu, kungabe kukhona umuntu omnyama ongamfundi uBiko? Uthi izindlebe zami zizwa kahle. Incwadi kaBiko ethi I write what I like. Ngiyifundafunda okweBhayibheli. Ngiyamangala ukuthola umuntu ofundile ongayifundi imibhalo yezifundiswa ezimpisholo. Wo, ukonakele kwabomdabu. Impela iseyinde indlela kwabomdabu uma kunje, kusho uBen Martin eseze watshekisa ikhanda. Kahle Mnumzane Martin, uBiko wayengesona isifundiswa. Kusho bani lokho? Kusho mina. Ngiyamazi uBiko. Akazange aqede enyuvesi uBiko. Imbangela yalokho nami angiyazi. Thina zifundiswa asinithathi njengomunye wethu. Nina bani? Musa ukudlala ngubani? Nina nabangani bakho anizona izifundiswa. Kimi uBiko wayesifundiswa uqobo. Yisazi nongqondobazi banzi oseqophelweni lo Franz Fanon, Cornel West, Andrew Lord, Dalion Clegg Hine, Bell Hooks, Vincent Hardings. Lezi izifundiswa ezimpisholo ezinenkinkithi yezincwadi laphaya emtatsheni. Mina anginandaba nokungaqedi kukaBiko eyunivesithi ngoba empeleni iningi lenu zifundiswa ezimnyama ezineziqu niyimfumba yobuwula. Yini nina zifundiswa enilibala ukuqoqa izitifiketi enizenzayo ibonakale ngemfundo yenu? Yini nina eniyoyishiyela umhlaba? Yini ngempela izizukulwane ezizayo ezonikhumbula ngayo? Uma nicabanga ukuthi nokukhunjulwa ngamajazi enu amabalabala nezitifiketi zenu nibambe umebuzo. Abaningi benu bazodlulisa okwezimbuzi kulomhlaba, badlule bashwabadelwe ngukufa bengashiyanga utho oluyokwenza lo mhlaba ube ngcono. Uma ucabanga ukuthi ufundile ngubani, ngitshengise izithelo zemisebenzi yakho yokufunda. Lithi izwi siyakubazi ngezithelo zabo, alithi siyakubazi ngezitifiketi zabo noma ngeziqu zabo noma ngezikhundla zabo. Ake ungibalele izithelo ezimbili ezosale zisho ukuthi wake wakhona emhlabeni John. Ngaphendulanga ngubani? Wandwayizisa amehlo kumuntu oseguduzwa yimbiza ayiphuzile. Ukujula kwengxoxo kwase kubafake kumantwenguntwengu olwembu olwalumafindo ahehayo. uBen Martin akabajahanga ayexoxa nabo. Izwi lakhe lase liphansi lizama ukukhulula ingoloyi yamaqiniso. Ngemuva kwesikhashana waqhuba uBen wathi, mangiphinde ngithi, siyakubazi ngezithelo zabo. Empeleni sifundela ukwenza. Uma umuntu efundela ukuphasa njengoba wena uthi ifilosofi wayifundela ukuphasa, awuyifundanga ifilosofi. Ayikho into engukufundela ukuphasa. Abantu abafundela ukuphasa noma abafundela izitifiketi ababi izifundiswa, baba ngabantu abanezitifiketi. Nina nabangani bakho anizona izifundiswa ngoBiko abazifundiswa. Nina ningabantu bezitifiketi. Laba bantu uReggie Hadebe athi ngama-certificated savages noma yimigodoyini enezitifiketi. Washo umntaka Hadebe wazishonela. Wathula ungubane wakhumbula ukuthi wangena kanjani ekufundeni lezi zinto azifunda ongoye. Akekho owayememluleka ukuba afundele ukwenza. Yena wayecabanga ukuthi kufundelwa ukuphasa. Kwabuya kuye isithombe sakhe emile kulayini wabafundi abazobhalisa eyunivesi. Izifundo ayezozithatha wazifaka khona lapho elayinini. Wayelalela abafundi bethi kuyaphasa kwa-psychology,
noma bethi ungalokothi ngaleso sifundo, kuyafukuzwa akezwakali kahle umfundisi waso, noma kwathiwa cha bantu iyezwakala ifilosofi. Futhi uma uthola amanothi abanye abadala kanye nemibuzo yokuvivinywa neyokuhlolwa uphasa kahle ngoba akushintshi lutho kwifilosofi. Futhi khona lapho elayinini wezwa kuthiwa kukhona abathengisa lawo manothi kanye nemibuzo emidala yaleso sifundo. Akangenanga neze ezifundweni zakhe ngoba kwakukhona ayefuna ukukwenza ngazo. Wayazi kamhlophe uNgubane ukuthi iningi lezifundo zakhe zaseyunivesithi zazingamenzeli lutho, yikho nje wayekade azikhohlwa. Yayishesha ifiphaza imicabango engqondweni yakhe, iqhubukusha ngelika-certificated savages emgodoyeni ezitifiketi. Wayemazi emhlonipha njengesifundiswa nesihlakaniphi uReggie Hadebe, futhi ekuvuma ukuthi kufana naye lokhu kukhuluma amaqiniso. Kwakumthunuka ukwazi ukuthi naye ungenye yaleyo migodoyeni ezitifiketi okukhonkotha kwayo kwesabisa kakhulu kunokukhuluma kwayo. Wawavuma amagalelo okaNgubane, wezwa kugcwala umoya esiswini. Wayengakuthokozela ukuthola ithuba lokuya ngasese, kodwa wehluleka ukulicela. Okugcina Mnumzane John Doe Ngubane, kusho uBen Martin, kungathi ukhathazwe yindumalo nendangalo asehlangabezene nayo. Kungakusiza kabi ukufunda uPaulo Freire kanye no-Antonio Gramsci. Lo mbhalo wokuqala uthi ukufunda kuyabakha abantu, kungabakheli ukuba babe zimungulu, kodwa kubakhela ukuba bakhulume, basebenze ngokwenza nokuhlwabula. Angazi noma nina nalezi zifundiswa ukhuluma ngazo Ngubane ngingangitshela yini ukuthi nithini, kuphi, kuyiphi incwadi, kumaphi amajenali noma kumaphi ama-newspaper, liphi ijenali leziphathimandla zemisebenzi ezimnyama, iphi incwadi engumhlahlandlela yeziphathimandla ezimnyama? Ayikho. Ngokubhala kukaGramsci, izifundiswa mbumbulu ezinjengani ziyingozi eyedlula isifo se-AIDS. Ben kubabaza uWilson ekhombisa ukwethuka ngalamazwi. Ungethuke mzalwane, ungethuki mzalwane uma ngeliginqa kanje iqiniso. Uma siqonde ukuba sakhe eNingizimu Afrika entsha, kuhle sakhele phezu kwamaqiniso. Wena noNgubane kuhle niphume ezintangeni. Ukuthi thina sicasha ezintangeni ngumbono wakho loyo, akulona iqiniso. Iqiniso ukuthi sonke sinelungelo lokuba nemibono yethu ngazo zonke izinto. Mina ngingethande ukuba uhambe uzikhohlisa ukuthi usishiye namaqiniso, kanti usishiye nemibono nje edinga sicwaninge, siyamukele noma siyiphimise. Njengoba le ngxoxo yayimane iba nezikhathi zokuthula kungekho okhulumayo, nalowo wayezindindela nje kwezakhe izinkalo zemicabango. uBen Martin wayazi ukuthi labalisa balinde yena ukuba awuvale lo mhlangano, kulapho naye engakafikelwa ngamandla ukuwovala lo mhlangano. Kwakuphele nasozwaneni, engazi ukuthi uzofika namuphi umbiko emakholweni ayilindele imibuko emihle ngoNgubane. Esacabanga ngalokho okwakungathathwa kuyiswe kubazalwane, wakhumbula ukuthi uNgubane akazange esho lutho ngoFrantz Fanon. Wathatha wathi, ungitshele ngezwa ukuthi awumfuni uBiko. Uthini ngoFrantz Fanon mayelana nemibono yakhe ngokudlwengulwa kobuzwe babomdabu kanye nangokuphila kwabo impilo yokukhohliswa abelungu? Umoya osesiswini sikaNgubane wasucela ukuba ukhululwe. Sase siphelile nesineke sokudansela isiginci sikaBen Martin. Waphendula ngokuthi angikaze ngemfundo uFrantz Fanon. Wasukuma enambuluka uBen Martin, wase ebonga ethi,
awumfundi uFrantz Fanon. Kukhona umuntu omnyama ofundile ongamfundi uFrantz Fanon. Awu, ngiyabonga mnumzane Wilson, ngiyabonga mnumzane Ngubane. Manje sengiyazi, sengikhanyelwa ukuthi kungani intuthuko yabomdabu idishazele kangaka. Kuzodingeka ukuba iNingizimu Afrika ishintshe amafolosi. Izwi lithi ngamafolosi anjengani, awubandi awushisi, usivivi ngiyakuhlanza. Uma iNingizimu Afrika ingabugonyuluki lobu buhlanzo obuyini John noBill ayiyi phambili. Nisale kahle bazalwane enkosini, nikhumbule nikhumbuzane futhi ukuthi izwi lithi ukholo olungenazithelo lufile. Nikhumbuzane futhi nokuthi siyakubazi ngezithelo zabo. Iyaphela.